Thokozani bogogo nabomkhulu. I know you haven't been seeing a lot of ama-video wami lately. It's because abanye benu are aware, abanye benu they're not aware ukuthi I had ukuthi ngiyoyenza amakhosi wami. I remember I do have Umnguni Nomdawo, which I've done and completed. And now idlozi lafika lathi remember unamakhosi ekufanele uyowathatha uyowalanda uwayenzele now. And the biggest mistake I also did is starting ngomnguni Nomdawo, of which I was not supposed to. I was supposed to ukuthi ngiqale ngamakhosi. Amakhosi kwakuyiwona ekufanele ngiwabeke ebaleni kuqala kunokuthi ngibeke Umnguni Nomdawo, because ibona abanikazi bomsebenzi noma ibona abaphethe izikhwama. Guys ngivela inwele emhlophe A1, but anyway ukukhula, right? So ulenzile iphutha. What I just want to share with you is that idlozi alikujezisi wenze iphutha ungazi. Ukufana nomuntu ozothi gogo bengingazi mina ukuthi nginabantu abadala, my life was going okay, I was living okay, yonke into be right. Ithe nje sengifind out ukuthi nginabantu abadala izinto zaqala zabheda. It's because now you are aware. So whatever punishment izoza based on what you know. So into noma iphutho lenza ungazi alinaqala, but sengilenzile nami lelo phutha. I still went emsamo ngathi bantu abadala, I was not aware. Now that I'm aware, ngiyafuna ukuthi ngikuyenze lokho, kodwa isimo kwamanje asivumi. If you know ukuthi mina idlozi ukuze ngiyephehlweni lokuqala, they took umsebenzi wami away from me, meaning I was unemployed. Nga ephehlweni ngahlala ephehlweni ngingasebenzi, ngingenamali, ngingena ngisho i1 rand. Umzalo ngizalayo uma had to take imali yakhe yempension ukuthi angidlulise ephehlweni. It was very difficult. It was never easy. Ngakhala imini nobusuku, kodwa today when I look back, I still don't know how all kenzakale ngakhona, kodwa kwayenzeka. I've never even once ngahlalisa ugobela phansi ngathi yes, even though azi isimo kodwa ngithi angikwazi ukwenza lokho because anginamali, angikwazi. No, ngakwenza lokho idlozi made means ngaqeda. Hence I fail to understand abantu abaza just for a mere consultation bese athi gogo anginamali. Do you know iphehlo malini? Iphehlo lami lokuqala inkomo kaGobela, it was 20,000. Iphehlo lesi2 still inkomo kaGobela, it's 20,000. I spent almost imali eningi ephehlweni lokuqala. Angisakhulumi ngephehlo lesi2. Amakhosi futhi are way more expensive than Umnguni Nomdawo. And I had to sit them down ngithi bantu abadala nibonile isimo, ngibonile inyembezi bengisikhala. Mina yayithi intwaso next week ngangikhala inyembezi. Why are you taking those knives? Those ones are too sharp. But it's fine, it's fine. Use them, but don't hurt yourselves. Yabo? You done? So ngasitshela ukuthi kunzima kungakanani, ngachubeka lapha ephehlweni lokuqala. Ngabatshela ngathi ngikhalile mina, ngihluphekile mina, angisoze ngihlupheke lwesibili. And I don't want to lie, idlozi when I told them ukuthi I was not aware, ngababuza ngathi ngizoyenze njani, ngiyavuma ukuya ukwenza kodwa I can't. And that's when izinto zaqala zavuleka. Iphehlo leli, it's more expensive than that one, but I don't want to lie, this one I'm not feeling the pain ukufana ngasekuqaleni, because at least I'm able mina to make means sokuthi ngindlulise imisebenzi, ngithenga imbuzi, ngikhokha imali enkomo kaGobela ngale. It was even lula
kokuningi futhi, just that I don't want to go into details. So ithe sebengilethela umsebenzi noma sebengilethela amandla, ngethembeka ngathi no ngiyaya. Those who know iphehlo bayalazi, yazi kumzimba kangakanani usuthi mina nginesigodlo sami, mina ngiyalapha, mina ngiyalapha. Ubuyele emzini womuntu uyoba ingane uthobe, uyazi into ushaye ngathi awuyazi. Uthi ukhuluma iphupho lakho, ugobela kuqhazisele lona, ubone ukuthi cha alisho lento lena, but because you don't want to appear as though you know, uyathoba, uyagoba, uthole inyanga zalapho ezizoyenza ngathi zona zazi kakhulu. Uthi kahle kahle nami ngiyinyanga, but because now sengiyathwasa futhi I have to ukuthi ngigobe ngibe umntana. Kunzima kungakanani, I don't wanna lie, kunzima ephehlweni guys, just that ubhlungu bakhona. If I were to explain to people or tell people, mina I wouldn't wish kumuntu ukuthi hamba uyothwasa. Laba abakhalelayo ubungoba noma abakhalela isiphiwe, they don't know ukuthi bakhalelani. Kunzima ukuthwasa, kunzima ukuthwasa. Kodwa ke siya phambili. So ingathi ukuthi usowazi ukuthi wena fanele wenzeni idlozi lakho lekutshela, usazofuna ukubuza mina ukuthi gogo bangitshela ukuthi abantu abadala ngiphupha intwaso, ngiphupha ini, ngiyenzeni, ngizothini mina? Mangabe awulaleli lona idlozi elikutshelayo elifuna uyolithwasela, mina ngubani mina? Because at the end of the day ephehlweni you have to rely and depend edlozini lakho ukuthi mawulibiza lisabele, mase kunzima ukhalele kulona. Mina ngizobe ngekho. So ingakho ngithi mina yabona umuntu ohlonipha futhi asisaba idlozi lakhe, ngiyamhlonipha futhi ngiyamhlonipha ukudlula yonke into, because lo muntu osuke understand ukuthi kahle kahle nubani. Umuntu understandayo nanoma ephehlweni kwabanzima kangakanani, kodwa because you understand why you there, uyabekezela. Kokunye you might not agree with, but unfortunately ufanele uthobe. Uthi wena uzazi ukuthi uphila impiloni, mawufika lapha ukuthi kulalwa ngepapa namanzi, ufanele uthobe udle leyo papa namanzi. Uyikhipha imali egroza, kodwa ithi mawufika uthola ipapa namanzi, ungasazi ukuthi ubuze ukuthi hayi kodwa ngiyawukhokha ugroza, why do I have to eat lokho engikudlayo? Cha, uyathoba uzitshela ukuthi kodwa nalokho kuzondlula. Mina what I've understood it's that yonke into iyandlula man, yonke into iyandlula, ayikho into engandlula emhlabeni. Kungaba nzima kangakanani kodwa sitshela ukuthi kuzondlula. Lo fika ikhaya lokuthi ilanga lokuthi ubekwe emabaleni konke kuphele. Esigodlweni sakho you can do whatever that you want. Esigodlweni sakho you can wake up ngalesikhathi osifunayo. Kodwa ephehleni makuthiwa kuvuka ngo3, mawuvuke ngo3 awusalali, you do that. Mina angikhuliswanga ngenhlamba mina. Inhlamba angiyazi. Futhi nanoma umuntu engithuka, ngiyathuka. Kodwa entwasweni futhi ngazwa inhlamba ukundlula angazi ini, futhi benga-understand ngoba angiyazi lento. Askisi. Angiyazi lento. Kodwa inhlamba, yes sis, uzwe ukuthi ngathi ungamtshela ukuthi cha mina nomama ongizalayo akaze wangithuka. Kodwa uthobe uzwe. Futhi ke maso uthwasa sowazi ukuthi hayibo ngazi kakhulu kwamina, noma besides ukwazi ukuthi mhlambe uyinyanga noma yini, ukuthi hayibo nengane mina ngonkosikazi womuntu, mina angisingane, you can't speak to me like that. But uyathoba. Hayi thokozana sinamona, hayi.